Lesgeza indaba zo-1 KZN TV ifundela usamkeliso kanqulunga ngikubingelele mbukeli sikubekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Umasipala Itheku ucacisa ngesiteleka sabasebenzi kusingathe ukhetho lokuchibiyela eNewcastle naseMshwathi kanti ke yaqhubeka Eyombhikisho Kwizindawo Ezakhele Itheku. Umasipala ke Itheku ubamba isithangami nabezindaba ngenhloso ukucacisa kabanzi ngezinhlelo eziyaphambili ezithinta ke isiteleka sabasebenzi sekupheleke isikhathi esingaphezulu kwamasonto amabili abasebenzi bangenele isiteleka kanti ke lokhu kwenzeke kwaphazamiseka ukuqoqwa kadoti inkinga kagesi kanye namanzi. Ukuba khona kwalesi siteleka sabasebenzi bangaphansi kwenyunyana isamu sekuholele ekutheni kube khona abaxoshwayo abanye bamiswa. Kukhona ke abazothathelwa inyathelo sikhuluma nje yaba u81 basuspendiwe babekwe eceleni kumasipala ngenhloso yokuthi bakwazi ukuqondana nemigudu yokuphulwa kwemithetho elawula ukuziphatha kwabasebenzi ngaphakathi kumasipala. Mase kuthi ke abanye ba1891 banikezwe ama notices misconduct ukuthi bengasiphathi kahle. Mase kuthi aba88 banikezwa ke izincwadi ezithi ke bayakhishwa kumasipala ngokuyibandakanya nalesi umbhikisho ongekho emthethweni. Umeya ekhuluma kulesi sithangami uveze nokuthi zikhona izinhlelo zokuthi kuqoqwe imfucuza esigcwele idolobha Itheku kanjani namalokishi ahlukahlukene. Kubalekile ke futhi kusemqoka ukuthi njengoba besisibona istrike saqala mhla 27 ubuholi ke bomkhandlu nabasebenzi beholo city manager azange kuphumule neze uqinisekisa ukuthi sibuyisela idingo kubantu lo msebenzi ke esiwenze nangokuthi sithola ama volunteer u300 ebelekelela uklino kwedolobha kakhulukazi kwinhloko dolobha nakuyindawo ezifana njengakosiphingo koPantown Verulam koThongathe neHillcrest. Kodwa besibeke kakhulu eqhulwini ezempilo ama facilities ethu ezempilo kanjalo namabhizinisi nemphakathi eyakhele lezi ndawo. Ngakho ke sibona ukuthi kungase kusithatha amaviki amabili ukuthi siqinisekise kakhulukazi indawo ezinkulu njengomlazi ko South ukuthi qiniseke ukuthi wonke udoti obungabuthekile ngendlela ukwazi ukuqoqwa indawo zithi ibuyele enhlanze esimeni senhlanzeko esilindelekile. Okunye okuthe kwaqama ukuthi kuzothi isikhathi esingamaviki amabili bese bekwazi ukuveza ukuthi mungakanani umonakalo odalwe isona lesisiteleka. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Njengoba ke sekubala amaviki ngaphambi kokubayela kuleli liyokhethweni likazwelonke izifunda ezahlukene esifundazweni KwaZulu-Natal zibambeke ukhetho lokuchibiyela emawadini ahlukene okubala ke Newcastle kanye naseMshwathi eMgungundlovu kulondawo ka Ward 6 eMshwathi kwashona ke lo wabe eyikhansela kanti ke amaqembu ezepolitiki angenele ukhetho avezeke ukuzethemba ukuthi ke asohla umhlanganiso. Umphakathi waseMshwathi kwa Ward 6 kaphansi kwesifunda uMgungundlovu uphume ngobuningi bawo ukuyovota njengoba beqhubeka ukhetho lokuchibiyela. Lokhu kuza ngemumva kokushona kwabe eliyikhansela kulendawo. Izaguga kanye namakhehla bebedondolozela ngakhona esikhungweni zokuvota. Amaqembu ehlukene ezepolitiki okubalwa EFF, IFP kanye neANC aveze ukuzethemba kanti EFF ithi ayiphelezeli amanye amaqembu okhethweni. Uma ngabe si contesta i-by-election sisuke sizonqoba lapho sike singezile ukuzophelezela but into ekhona ku isinqumo sithathwa abantu bakuleyo ward ukuthi bona badingani njenge-EFF sazi ukuthi njengabantu okuyibona inhlanganelwela into yendaba yomhlaba sibona lo mhlaba wala kule ndawo ya Ward 6 ngaphansi kaSwayimani ngaphansi komshwathi kuyindawo okufanele ithuthukise kakhulukazi kwezolimo ngoba indawo esiyibona ngathi abantu bangaphila ngokulima nokutshala kule ndawo. Ikanti IFP yona ithi ijabule ukuthi sekuyangeneka kule ward. Kule by-election sinethemba elikhulu kakhulu yize sizelana siphuthuma sibuya kwi-manifesto yeqembu le-IFP sinethemba ke kakhulu ukuthi la ka Ward 6 sizokwenza kahle ngoba kakhulu bekuyindawo bengangeneki kuyona kodwa kumanje sizibona sikwazi ukusebenza kuyona sisebenzisana nabantu abanhlobonhlobo. iANC ithi izoyigcina iwadi yayo. Sifisa nje ukusho ukuthi le iwadi yeANC
and selokhu sifikile namhlanje zonke inkomba zikhomba ukuthi ANC iza kahle ikakhulukazi kulesi sikhungo lesesikusona njengamanje. So sinethemba elikhulu lokuthi ANC kuyothi kushaya u9 namhlanje sobe sireport indaba ezinhle zokuthi winile. Lolu khetho lokuchibiyela belenzeka umkanye nalolo lamawadi amathathu eNewcastle. Ezindabeni ze1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisemshwathi. Umphakathi wasePhoenix eThekwini uveke umbhejazana wavala imigwaqo ngamathaya avuthayo ukhala-ke ngokungabi nawo ugesi kanye namanzi isikhathi eside. Laba bathi-ke babolelwa ukudla, imitholampilo iphazamisekile kanti-ke nabafundi baphoqeleka ukudedelwa ezikoleni ngenxa yale nkinga, ngakho-ke bafuna izipendulo ngokushesha. Sishubile isimo ePhoenix ngesikhathi amalungu omphakathi kule ndawo ebamba umbhikisho ngenhloso yokuzwakalisa ilaka labo ngokungabi nawo amanzi kanye nogesi. We are protesting a peaceful protest because we have no electricity, we have no water. Our children are going to school, close, no lunch. At the moment, Fundale Combined School has no water and electricity, and the children are writing exams. Our food is getting spoiled, our things are getting rotten, our things are getting damaged. And now, this police came and they picked up 2 guys from Jade Fund, which was very wrong, because one policeman gave a heads up to put the things back. The other 2 guys are very arrogant. They arrested 2 innocent children. We are not arming anybody or doing anything. We're only fighting for what is right. We have no electricity for days. We have no water. We have small children. So I want to know now what is the government is really going to do. Iziko lezindaba lethole ukuthi ke zintathu izindawo ezithintekile lapha okuyi-unit 10, i-11 kanye no-12 kube nokuphazamiseka kokuhamba kwezimoto njengoba lo mphakathi ubuchithe enhlabathi phakathi nomgwaqo, amatshe namathayi avuthayo. Amaphoyisa asebenze kanzima ukuzama ukuhlakaza lo mphakathi njengoba ubufutha ungabaselwe. Bathi ke izikole kanye nezibhedlela ziphazamisekile ngalokhu. Ezikoleni ke hayi yabona esikoleni ekuthiwa iFendel School ingane ehlambe ziya kanye ngesonto esikoleni sixoshwa njalo ekuthiwa amanzi awekho. Esikoleni nasi iFendel School ingane bengasayi esikoleni ayisayi kuba kuthiwa amanzi awekho. Ingane zehlukumezeka, abazali bahlukumezeka, umphakathi uyahlukumezeka, sonke siyahlukumezeka. Abantu abagulayo khona abantu abadinga ama-oxygen bayahlukumezeka, abakwazi ukuthola ama-oxygen, abantu bayafa, abantu abakwazi ukwenza njani because amanzi awekho nogesi awukho. Khona abantu abaphila ngo-oxygen, benze njani labo bantu? Basically, we're saying that we had enough. It's time for somebody to get off the high horses and come and assist us, because this is actually an insult to humanity. There's nothing else that you can strip us of. Take away water and electricity, then you might as well put a bullet to our head and tell us, you know what, it's the end of the road right now. There's no way that we're going to live here right now as we speak. I have to arrange to move out of Phoenix because I cannot live another day without electricity and water. Isimo asisihle ezindaweni Ezakhele Umasipala Itheku njengoba imbhikisho ilokho iqhubeke njalo nokubonakala. Namuhla imeya kamasipala ibambe isithangamini nabezindaba ngenhloso ke yokudingida ngezinkinga ezifuzelezi. Njengobuholi ke bedolobha laseThekwini sikuhlaba kakhulu sikugxeke ngayo yonke indlela esingagxeka ngayo zonke lezi igameko ezenzakalile kakhulukazi ezifaka ubugebengu phakathi, ngoba futhi asikho isiteleka efanele kuthiwa sivimbela abantu bengawatholi amanzi nogesi, abantu bengayitholi idingo, amaklinikhi avalwe, kungakwazi ukusetshenzwa. Konke ke lokhu kusho ukuthi bese kukhona ubugebengu, element yobugebengu bekhona phakathi kwakho. Ukulinyazwa kwenqalasizinda yethu ukwenza ukuthi kuphazamise ukudluliswa kwezidingo kubantu kanye nokugxoshwa kwalabo akade bethatha isinqumo sokuthi bengabe khona esitelekeni. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuntomkhona mvubu ngesethekwini. Imeya Umasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi icacisa ke ngepipe eliqhumile neliholela ekutheni kuphazamiseka ukuphakela kwamanzi kumawadi akheleke lo masipala. Ekhuluma nethimba lezindaba uNgwezi uthi ke kuzoshaya usuku langoLwesihlanu amanzi sebuyile uma bengazange bephazanyiswe isimo sezulu. Emva kokuqhuma kwepipe elithutha amanzi kwizindawo ezahlukene kuphazamisekile ukuphakela kwamanzi kumawadi amane ngaphansi komasipala uMhlathuze. Lamawadi ahlanganisa uward 10, u11, u30 kanye no34. Imeya lomasipala uXolani Ngwezi uthe bekwazile ukuhlonza lapho kuqhume khona leli pipe. Indawo ezithintekile kakhulu
ngokungabikho kwamanzi in fact ukuqhuma kwepipe ngoba sesiyazi ukuthi yini isizathu esenza ukuthi amanzi angabe bikho emphakathini kakhulukazi waka Ward 34, Ward 10, Ward 11 and Ward 30. Kuqhume ipipe elisuka kuma reservoir ase forest ilona kelisupply yonke leyo ndawo. So ke emva kokuyi-identifya i-problem esikhathini esingango 14 hours kuseshwa ukuthi yini eyenza ukuthi amanzi angafinyeleli lapho yagcina sithola ukuthi ipipe liqhume kuphi. Ngenkathi kusalungiswa umasipala usuqhamuke nezindlela zokuthi umphakathi ukwazi ukuthola amanzi ngohlelo lwamaloli. Intervention is that we are trying to provide amanzi endaweni affected kakhulu ngama water tankers, although ama water tankers engekho enough futhi engeyona indlela yenza ukuthi wonke umuntu akwazi ukwathola amanzi ngoba ngisho ngawafaka bemangaki endaweni emphakathini kunabantu abadala kunabantu aba-disabled abangakwazi ukufinyelela kulezo indawo nesikhulekayo ukuthi emphakathini abantu abakwazi ukwa-access amanzi through with water can abakwazi ukusiza abanye abantu. Kanti imeya lomasipala ibisiqinisekisa ukuthi ngosuku lwangolwesihlanu amanzi azobe sephuma kompompi uma konke kuhambe kahle njengoba kuzomela bawaphampe kwisiphehli manzi. Singabuyela kwesejwayelekile okungenani ngezikhathi zasekuseni ngolwesihlanu ngoba uma sekuqediwe so kufanele kuphinde kuphampe kubuild ama reservoirs lawo ngoba as we speak ama reservoirs wonke lamawadi sengiwabalile are empty. Lokhu kuphazamiseka kwamanzi uholele kuthini kugcine sekuvalwa nesikhungo semfundo ephakeme inyuvesi yaKwaZulu ongoye. Ezindabenzi 1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Asiphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukela indaba zo1 KZN TV naze kobe kuyihlukano bekuyizona ebezihamba phambili usuku namhlanje. Umasipala Itheku ucacisa ngesiteleka sabasebenzi kusingathe ukhetho lokuchibiyela eNewcastle naseMshwathi kanti ke yaqhubeka Eyombhikisho kwizindawo Ezakhele Itheku. Ilunga lomhlahlandlelo weIFP uXolani uhambeleke emtholampilo wasenseleni ukuyobheka amalunga leli iqembu ngaphezulu kwama30 abesengozini yebhasi ngempela sonto edlule ngenkathi kebheka emcimbini weqembu eThekwini. uBhengu uthi isibalo sinyukele kuma39 njengoba abanye bakhala ngezihlungu nokuphoqa ukuthi ke baphuthunyiswe emtholampilo wasenseleni. Unkosi Ngiphile Vilakazi ungomunye wababisuka kwaMbonambi ababandakanyeke engozini yamabhasi amane ayethola amalunga eqembu iIFP ayelibhekisa emcimbini weqembu okwethulwa kwasomqulo zethembiso eMozimabhida eThekwini ngempela sonto edlule. uVilakazi uthi emva kokubebuyile kulomcimbi ubesezwe izinhlungu nokuphoqa ukuthi anikele emtholampilo wasenseleni ukuyothola usizo. Into engayibona mina enzala ebhasini ngezwe ngomsindo nje ushayisana amabhasi ngemuva. After lokho ngabona sengicindezwe lezi izitulo kukhona umunye ubhuti ongidonsayo khona. So ngase ngehlake sengezwa senginama pain la emlenzeni. Sama pain lokho ebuyile kubhlungu la nala phela. Ngiyacusana ngoba banginezinto ezongisiza nemjovo ezongilelela ukuthi kuphele inhlungu izwayo. Lengozi yabandakanya amabhasi amane, amabili awo ayesuka kwaMbonambi kanti amanye ayesuka eMtuba naSolundi. Ilunga lomhlahlandlela weIFP uXolani Bhengu ngenkathi hambele emtholampilo ukuyobheka laba abalimele uveze ukuthi babonga ukuthi awukho umphefumulo owaphuma kule ngozi. Silandelela kwingozi eyenzeka le ngosuku lwangesonto lapha ngaseKingindlovu. La kwashayisana khona amabhasi cishe amane. Welike amabili kwakwawethu awasemfolozi. Ngesikhathi silaphana engozini abantu okuyibona abasemfolozi abakwazi ukuthi bethathe bephuthunyiswe ibhedlela baba bawu7 but egcineni sithole ukuthi isibalo sandile ngoba emveni kokuba abantu sebebuye usuku lwangesonto ababanga besalala emakhaya ngenxa yenhlungu. Shuthi ngesikhathi ke besaya phambili kwakade lisashisa igazi. So ke ingakho ke sithe ke asithathelele ithuba lokuba sibalekelele bekwazi ukuthi beze emtholampilo beba check ukuthi ngabe mhlambe labashayeka khona bashayeka kanjani.
because bazokhumbula inani labantu abasuke kwisini baya esibhedlela babe u7 but mawuthi uyabheka njengamanje abantu ukuyibona esithole ukuthi bathinteka sebebonke bawu32 abalabo usuthi +7 futhi bawu39 abantu basemfolozi kodwa ke well swela izolo ke kukhona abanye ebekade beyengwelezane abaoyedwa waphuthu wabuyela khona eStenga esibhedlela namhlanje njengoba kuzela abazocheckwa lana well sesibabonile isimo siyathembisa kakhulu so nje umuntu uyambonga uSomandla ukuthi kule yangozi loyana kungabi bikho nowodwa umphefumulo ophumayo but ke sesingenele sabachecka lana ayibasesimeni esithembisa kakhulu. uBhengu ubesenxusa ukubaleka ukuthi imitholampilo ibe nabasebenzi abanele ukubhekana nomthamo wabantu njengoba kuze washaya isikhathi santambama abanye bengakulitholi usizo. Ubesedlulisa namazwi okuzwelana nabasemtuba nasoLundi nababa ingxenye yengozi. Well nakuba bafike ekseni ngabo 7 lana abanye baba bakakuthola ukusizakala. Singasho ukuthi ngenxa yesimo noma understand kodwa asikho happy ngoba sebehlala isikhathi eside manje uyabuka isikhathi nje manje koshawo 3 kodwa khona bangakasizakala. Well ke siyaqonda ukuthi ke nabo bafike beumthamo omningi. Ke kodwa siyakufisa nje ngoba kade kwakukhalwa ngalokho ukuthi emtholampilo kubonakala abantu okumele basize abantu amabesuka begula ngaso sonke isikhathi kukhala ukuthi bayashoda bancane as a result bese kugcina ke umuntu esehlala kuze kushona ilanga. Ngakho ke siyafisa ukuthi sengazuthi emtholampilo lethu bangathi kulenyusa izinga bande abantu okumele balekelele abantu ngidlulise ukuzwelana nenduduzo njengoba sazi ukuthi comrades abathinteka abasemfolozi bekhona nabangaphansi kaMhlonishwa umthetho lapha eMtuba kanye nomgazi lapha oLundi. Ngifisa ke ukudlulisa amazwi ukuzwelana nalabo abathinteka sengazuthi nabo bengalulama laba ekhona. Ezindabenzi 1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo enseleni. Isisulu ebesivuleleke ilunga lesigungu esilwa nobugebengu emthwalume icala lokushaya silesulileke icala lokhu kuvele enkantolo kaMantshi yaseMzumbe ngesikhathi ke uLucky Buyeni oyilunga lalesigungu eveleka fushane kule nkantolo ebhekene necala lokushaya. Ekhuluma neziko lezindaba uBuyeni uthi ke ukuvulela kwakhe icala bekungenye ke izindlela zokucela phansi isithunzi salesi sigungu esilwa nobugebengu emthwalume. Isisulu ebesivulela ilungu lesigungu esilwa nobugebengu emthwalume icala lokushaya silesulile icala labe selicela isinxephezelo. Lokhu kuvele ngesikhathi umsolwa evele kafushane enkantolo kaMantshi yaseMzumbe ebhekene necala lokushaya okwenzeka ngesikhathi bencinzwe indlebe ngendawo edayisa izidakamizwa base begasela kungazelele umuntu. Lona wesifazane washawa kulesi sigameko wagcina ikhiphile iwunga. Ngibuyile namhlanje ngecala lami le assault elenzeke enkambeni. Umntwana ufikile namhlanje enkantolo wafika wacisha icala wathi umntwana hayi uzolisula ucela ukuthi ngimnikeze indleko zakhe noma igazi lakhe seliphelile ke icala namhlanje okugcina ngize enkantolo. Iqhubeka uthi bakhona abazama ukudicelela isithunzi salesi sigungu phansi. Bakhona impela abantu abangafuni ukusebenza kweforum abafuna ukufeza inhloso zabo. So manje iforum babona lisendleleni yabo. Kunabantu abakhona lana abaqhuquzela abantu ukuthi thina masebenza basibophe. Kunabantu abafuna ukufeza inhloso zabo ngathi abafuna umsebenzi wethu ukuthi uqhubeke abafuna ngokwabo ukuthi liphele iforum endaweni ukuze bakwazi bazenzele ama drugs badile nama drugs abo ngoba manje babona thina sesiphazamisa emsebenzini yabo abayenzayo. Uthi ukuboshwa nokubulawa kwabo ngeke kuze kubathena amandla. Boshwa kwethu akusitheni inhlobo amandla. Kunaloko sithola igiya eliyaphambili asizibona isihlehla sibona siyaphambili umphela singahlehlele emuva ngoba sifuna ukukhombisa wona umphakathi ukuthi asona amagwala njengoba sasizimisele kwasekuqaleni sasho ukuthi sizovota sizivotela wona umphakathi ukuthi sosebenzela wona mahala asikhokhelwa ngaloko sikwenzayo kodwa sizosiza wona labantu abangakwazi ukuzisiza sisazoqhubeka siphambili kunaloko basinika umfutho kakhulu. Ubemeli Women of Mthwalume uthi basebenzisana kahle nalesi sigungu. Manje sizosupporta ubaba uBuyeni ngoba simelene nje nokuthi kuboshwe iforum.
so sizothi ngoba iforum iyona abantu abakwaziyo ukuthi bavikele umphakathi asidingi ukuthi basibophele lona ngoba amaphoyisa ayahluleka ukusiza einkingeni nasentweni besibhekene nazo emphakathini wethu la eMthwalweni. Uthi abantu abayeka imizamo yokucekela phansi isithunzi salesi sigungu. Kuba khona kwethu la kungenxa yosizathu ukuthi iforum alenza ngalutho kodwa iforum lenza ubulungiswa lenza lento edingakalayo vele lemphakathini. Lo mbiko benwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisenkantolo eMzumbe. Lokho khulumela amaphoyisa esifunde King Cetshwayo enyakatho nelikamthani uCaptain Siyandashangasi uthi ke amaphoyisa azobe ngomumo ukuqapha isimo ngamaholide empela sonto yephasika. Ushangasi kusho lokho ekhuluma nabezindaba ngesikhathi keqhubeka umkhuleko wephasika ohlelwe ngamaphoyisa esifunde King Cetshwayo obubanjelwe ke-Outlook Church eBethwood. Amaphoyisa ngaphansi kwesifunde King Cetshwayo namuhla ke abe ingxenye yomkhuleko wamaphoyisa lapha bekukhulekelwa khona iphasika. Okhulumela amaphoyisa kulesi sifunda uCaptain Siyandashangase uthi isikhathi esiningi ke bengamaphoyisa basichitha ke besemsebenzini ngakho leli yithuba elihle lokuthi nabo babe yingxenye yokuthi ke babe nephasika. Njengoba nazi ke ukuthi sibheke kuliphasika esikhathini esiningi ke amaphoyisa uma nisuka abantu bebhiyoza noma bebungaza noma begubha iphasika amaphoyisa asuke esebenza njengoba kuyimandate yethu ezamaphoyisa ukuthi senze sure ukuthi bonke abantu abangama inhabitants ala South Africa are safe. So most of us during that weekend yephasika sisuke sisemsebenzini sisebenza lona iphasika. Njengoba singaphelele ke nje sonke silapha bengeke ama police station onke u12 la ngaphansi kweKing Cetshwayo district avalwe. Yabona size sonke lapha sizogubha iphasika. Befuna ama police station aqhubeka asebenze ukuze abantu beqhubeke bephephe under King Cetshwayo district. But usuku njenganamhlanje lubaleke kakhulu kuthina ezamaphoyisa because esikhathini esiningi sisebenza around the clock asisitholi isikhathi ukuthi attend amasonto. So this is the only opportunity esiyitholayo ezamaphoyisa ukuthi sizomkhonza uJesu. Lo mkhuleko ke ububaluleke kakhulu ukuthi ube khona njengoba kuphinde kwakhulekela ukubulawa kwawo amaphoyisa esemsebenzini noma engekho izimo abasebenza ngaphansi kwazo nokunye. Ukubulawa amaphoyisa ebulawa engekho emsebenzini ebulawa esemsebenzini. So imthandazo enjenganalena siyayidinga nje impela kakhulu ukuthi iyenzeke emaphoyiseni siyithole thina singamaphoyisa njengoba isikhathi esiningi singakwazi ukuthi siye enkonzweni. Ushangase ubese kuveza ukuthi izinhlelo zamalungiselelo ephasika asemngomumo futhi ke bazokwenza isiqinisekiso ukuthi abantu baba nephasika eliphephile nelinentokozo. All systems are in place njengoba nje sibheke kuliphasika sizoba nama deployment amaningi around like King Cetshwayo district. Kakhulukazi sobe sifocus kakhulu ku-N2 which is our national road. We'll have multiple roadblocks along the route. Sizoba nama operations within our hotspots, police stations la wesinawo la district la esike sibone khona icrime engathi sanda ukukhuphuka. So yeah, we are ready for iphasika and yeah, all systems are in place. Asiphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukela indaba ze1KZN TV naze kobe kuyihlukano bekuyizona ebezihamba phambili usuku namhlanje. Umasipala Itheku ucacisa ngesiteleka sabasebenzi kusingathe ukhetho lokuchibiyela eNewcastle naseMshwathi kanti ke yaqhubeka Eyombhikisho kwizindawo Ezakhele Itheku. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda lakuleli lu 18.66 cent maqhathaniswa nedola semelika libo 20.40 cent maqhathaniswa neeuro libo 23.87 cent maqhathaniswa nopondo waseBritain. Igolide $2,159.52 cent ounce kuthiwa longahleziwe wona $81.92 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. iSuperSport United ibambeke iMamelodi Sundowns ngenkathi ke lamaqembu asePitoli edlala ngokulingana ngegoli elilodwa ngapha nangapha emidlalweni weDStv Premiership obuseLoft Top Stadium. iDowns ke kulomdlalo ingakazihlule njengoba ke sinqobe imidlalo engu42. iDowns yona ke ibona iqala ipali ngegoli elivalelwe enethini uTebogo Mokoena kwathi ke iSuperSport lavalelwa ke enethini kuBradley Grobler. Nakuba ke iDowns idlale ngokulingana kodwa ke isahleli ke sicongweni kwiDStv Premiership.
Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usukwini namhlanje mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile